Ngifisa ukufunda incwadi incwadi yamaHubo 21, ngisukele kuverse 6. Ngiyabazonda abakhonza onkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho, ngomsa wakho, ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Ngiyafisa ukuyiphinda lencwadi. Ngiyabazonda abakhonza onkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho, ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Angazi noma ngenza iphutha yini, kodwa mhlawumbe angenzi lona iphutha, angazi, ngoba ngiyafisa ukuthi niqonde ukuthi la kuleli thempeli, noma ngiwumuntu ngokwemvelo onalo ulwazi ngokukholwa kwalapha nezinto zalapha, kodwa izinto eziningi ezingivule ingqondo ngifike ngazivuliswa, ngasifundiswa yilo muntu wasezulwini. Le ncwadi engiyifundayo akusiyona incwadi bengiyazi. Uma ngabe ubhala incwadi, kakhulukazi ema university, kuye kuthiwa you must acknowledge the source of your information. Kusho ukuthi lokho kufanele ukuchaza ukuthi lokho okukhulumayo ukuthathephi, ngoba okusuka kuwe, okukuhlakanipha kwakho, kufanele kwaziwe, kodwa okutholile futhi endaweni ethize kufanele nakhona kwaziwe. So le leli vesi engilifundayo akulona ivesi mina engike ngaphenya iBhayibheli ngalifunda noma ngahlangana nalo ngalithola. Leli vesi ngilinikezwe ezulwini, kwafika ingilosi yanginikeza lona. Kuyezwakala lokho? Ngamanye amazwi, engikukhulumayo njengamanje akusiyona into evela kimi, kodwa yinto engiyithunyiwe ukuthi ngiyikhulume evela kuNkulunkulu. Ivesi lesithupha lithi, ngiyabazonda abakhonza onkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova, ngizakwethaba ngaye, ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho. Niyalizwa lelizwi? Ngiyabazonda abakhonza onkulunkulu abayize, kepha mina ngithemba uJehova, ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho, ngokuba ubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Ngiyafisa ukuthi leli vesi, kakhulukazi ngoba liveli kimi, livele ezulwini. Ukuthi sonke esesifundiswe kabusha ngobuNazaretha silazi ukuthi ngiyabazonda onkulunkulu abayize, ngiyabazonda onkulunkulu abayize. Intshumayelo yami yasekuseni ibigxile lapho ukuthi kukhona uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ogama lakhe linguJehova, bese kuba khona onkulunkulu laba ababethi masibabhala sibabhale ngesmall letter. Labo onkulunkulu ibona abaonkulunkulu abaqede inkolo yobuNazaretha, abuqeda babuqeda nya. Laba onkulunkulu abayize ibona onkulunkulu abaqede inkolo yobuNazaretha, abasisusile kuShembe basisa ezintweni esingazazi. Manje na ke sibuyela endaweni uNkulunkulu owasiletha kuyo. Singabokuqala abazofundisa amaNazaretha, sifundise amaKristu, sifundise iZayoni ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Ngike ngashayelwa ngenye insizwa ekuseni ithi ngabe kuchaza ukuthi uNkulunkulu uyaphikisana namasiko. Ngase ngithi mina, uma uNkulunkulu efika lapha phakathi kwethu, amasiko ongawathandi uyaye ewaqede, kusale lawo awathandayo. uNkulunkulu uyawaqeda amasiko ongawathandi, ngoba lapha esiya khona kubusa usiko lwakhe kuphela. Akaqala uNkulunkulu ngathi ukuthi eqede amasiko noma imikhuba yabantu. Ngenkathi uAbraham ezalwa ekhula, wakhulela esizweni esasi sinamasiko aso. Lamasiko aso baye bekhonza izithombe, bezikhonza lezi zithombe ngangokuthi baye behambe befike beziphe ukudla, kuvukwe ekuseni ifike inikezwe ukudla, ziphakele ukudla lezi ithombe. Kodwa uAbraham ngoba wayenomoya kaNkuluNkulu, wathi mayithunywa ukuthi akafike siphe ukudla lesi sithombe, wafika wakhuluma naso wathi dlana. Isithombe asaze sakudla ukudla, wathi dlana, nakho ukudla kuthiwa ngunike khona, dlana. Isithombe sangakudla ukudla. uAbraham wayithatha zonke lezo thombe, wayiphihliza, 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 wayiqeda. Niyazi leyo ndaba? Yes. Waqala waxabana kanjalo, waqale wabulala izithombe zakubo. Wasiphihliza, wayiphihliza, wayiphihliza, wathi lento ayikho lento. Kanjalo noMahomed, uMahomed isizwe sakobo sasikhonza izithombe. Uma sikhonza izithombe, naye wafike walwa naleyo nto ukuthi anikwazi ukuthi nikhonze izithombe, wayiqeda yonke leyo nto, balwa naye. Ngakho ke akuzukuba yiyo into entsha ukuthi uma sesibona ukuthi amaNazaretha asekhonza izithombe, ukuthi uma siqeda belwe nathi. Uma ufunda incwadi kaDeuteronomy 18 kusukela kuvesi 9, ifundeka kanje: Nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imihlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza iziphonso, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana, ngokuba yilona lowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakhe. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba lezi zizwe oyakuzidla ziyabalalela abahlola imihlola nabanamadlozi, kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Lapho laba bantwana bakwa-Israyeli ababeya khona babezenza lezi zinto, kodwa uthi uNkulunkulu uyofike wena uziqede, ungazipractice lezi zinto ezenziwayo. Wena uyokwethembeka kuJehova kuphela. Ngithena ngikhuluma emsakazweni ngathi kumthetho sisekelo kaNkuluNkulu owawuletha lapha emhlabeni, umthetho wokuqala owokuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Lo mthetho othi ungabi nabo onkulunkulu abanye ngaphambi kwami uwumthetho obaluleke kabi, ochaza into enkulu kuNkulunkulu. Ngize ngathi njengomuntu owazi umthetho, kukhona umthetho okuye kuthiwe umthetho wokuvukela noma icala lokuvukela umbuso. Leli icala kuye kuthiwa i-high treason, icala lokuvukela umbuso. Uma uke watholakala unecala lokuvukela umbuso, umthetho uthi bulawa. Uma nje uke watholakala unecala lokuvukela umbuso, uma ungabulawa njengalapha eSouth Africa, kodwa uyogwetshwa ukudilika jele. Icala nje lokuvukela umbuso. Manje na ke icala lokuthi ube nomunye uNkulunkulu ngaphezulu kwaloNkulunkulu, wena usunikele ngaloNkulunkulu, lokho okwenzayo ukuvukela umbuso kaNkulunkulu, ngoba njengoba sila singaphansi kombuso wasezulwini. Uma singaphansi kombuso wasezulwini, akufanele ukuthi kulombuso wasezulwini bese kuba khona umuntu futhi osethi nami ngimkhulu, nami ngiyazi. Awukwazi ukwenza leyo nto. Manje ke uma singaphansi kombuso wasezulwini kufanele ukuba sibuswe umthetho kaNkuluNkulu, hayi omunye umthetho. Kufanele sibuswe inqubo kaNkuluNkulu, hayi enye inqubo. Lento yokukhonza amadlozi, uma usuthi uyayihlalela uyayibheka, ayive inokuphukuphuku, ayive inokuphukuphuku. Ngelinye ilanga sake sabuzwa uhlaleleni, wathi uhlaleleni ayikho into eyinhlekisa ezulwini njengalento enini yenze nithi niyolanda abantu abafile ezibhedlela. Uthi ke lo muntu wasezulwini, niyamazini ukuthi umuntu ofile unjani? Niyamazi yini ukuthi umuntu osuke efile unjani? Njengoba ke niye niphathe ihlamvu bese niphatha isicephu, niye nithi mani mthatha nimbeke kanjani kulesi sicephu? Ufike ehlale noma ufike elale noma ufike enze njani? Njengoba lo muntu niyomlanda esibhedlela, ngamanye amazwi ngichaza ukuthi bonke abantu abafa ibhedlela bahleli lapha ezibhedlela. Kubuza uhlaleleni, uma nimlanda nimlanda kanjani? Usukelele manimfica lapha esibhedlela. Phakathi komuntu ozolanda umuntu owumoya nomuntu oyinyama, ubani osuke ebona omunye? Phakathi komuntu owumoya nomuntu oyinyama osuke eyolanda omunye, ubani osuke ebona omunye? Okokuqala, umoya uhlakaniphile kakhulu ngaphezulu kwakho. Okwesibili, umoya unamandla ngaphezulu kwakho. Okwesithathu, umoya uyakubona wena awuboni. Ngamanye amazwi uthi uyimpumputhe ube uhamba uyolanda umuntu obonayo. Uthi wena uyimpumputhe ube uhamba uyolanda umuntu obonayo, umdonse lo muntu okubonayo. Ngamanye amazwi uyabona, uma ungasuthatha umuntu oyimpumputhe uthi akazolanda mina ngibona, uma ngimi lapha umuntu ongaboni njengoba ngimi lapha nje fike ezongilanda, wazi kanjani ukuthi ngimi la? Ngoba mina ngiyambona, yena kamboni. Uthi ke uhlaleleni, niyazini ukuthi umuntu ongumoya ukwazi ukuba khona indawo yonke? Sasitshelwe ingilosi, niyazi ukuthi umuntu oyumoya ukwazi ukuba khona endaweni yonke. Manje nina nisuke niyomlanda lapha esibhedlela, nazi kanjani ukuthi ulapha esibhedlela? Ngoba umuntu owumoya ngingakhuluma ngila ezwe ngila ebekhona la. Yonke ispirit sinjalo. Umuntu owumoya ukwazi kuba khona noma kuphi. Akudingi ukuthi umuntu obo umoya ukwazi ukuya kwi specific place ukuthi ngizomlanda kulolu cansi. Uthi ke lo muntu wasezulwini, ngabe ngiyezwa, ngiyakuvuma ukuba nikhuluma ngokulanda komuntu, nilanda isidumbu, ngoba uma umuntu isidumbu somuntu sesemakhazeni nomoya wakho usuke useduze kwaso. Ngakho ke uma isidumbu nihamba naso nomoya usuke useduze kwakho, kodwa uma isidumbu somuntu sesiphelile, ithi ingilosi, kanti wanifundisa ukuthini uShembe? Kanti wayesho ukuthini uShembe uma ethi lo muntu osithela lapha kithi asimazi ukuthi ukuziphi intaba nokuthi lapho khona uyo uphila kanjani? Uthi njengoba niye nisho njalo manifunda incwadi yomngcwabo, niye niqale nini bese nimazi ukuthi uphi? Ngoba nithe nimngcwaba nathi njengoba esithela nje lapha asimazi ukuthi uyakuphi. Uthi ke niqala nini ke manje ukumazi ukuthi uyakuphi, ulale kuphi, edleni? Niyabona, uIsaka noma uIsawa ngisazi wayengaboni emehlweni, ngoba wayengaboni emehlweni wanikeza isibusiso umuntu ongasiyena. Niyakwazi lokho? uIsaka, uIsaka, Isawu wayengaboni emehlweni, ngoba wayengaboni emehlweni wanikeza isibusiso umuntu okungayiye. Manje wena wazi kanjani ukuthi lo moya ozobuya nawo iwona umoya obulandile? Ukwazi kanjani ukuqonda ukuthi lo moya owulandile iwona moya obuye nawo? Ngoba phela awuwazi lo moya. uIsawu wehlulwa zingane zakhe ezala, wabusisa ongayiyo ngoba wayengababoni. Manje wena ke ubabona, uyakwazi kanjani ukuthi ngenkathi usukhuluma nalomuntu ukhuluma ngempela nalomuntu, noma kuvele kwaxhuma omunye umoya nje wabona ukuthi na impumputhe, wawusuthi hayi mina, wawusuhamba nawo? Kodwa u-90 95% wemimoya esiyifuye emzini yethu akuyona le mimoya esuke sicabanga ukuthi siyilandile. U-95 to 96, if not 97, wemimoya esiyilandayo siyifake emzini yethu akusiyona le mimoya esuke sicabanga ukuthi siyilandile. Sihamba siye ezibhedlela siyocollecta yonke imimoya, yonke imoya iyafuna ukuthi iye ekhaya iyokondliwa. Yonke imoya iyafuna ukuthi iye ekhaya iyokondliwa. Ngenkathi uJesu eyolinda, akazange wafika uNkulunkulu, kazange wafika, kwafika ini? USathane. Ngenkathi uShembe eyolinda entabeni yasenhlangakazi elindele uNkulunkulu, wahlala 14 days, akazange wafika uNkulunkulu. Kwafika yonke imimoya, yafika yathi mina uNkulunkulu. Ukube wayengenawo umoya kaNkulunkulu ngabe wabuya nomunye umoya. Manje uma abantu basezulwini Bethi mabelindele imimoya, umoya kaNkuluNkulu, kufike eminye imimoya ithi mina. Wena ke umuntu kazana, wazi kanjani ukuthi lo moya oyowulanda umoya okuyiwona ngempela? Ngoba lo moya lona akwenzeki ukuthi uyofuna umoya kubuye lo ubuye nalowo moya. uJesu waya wayolinda, kodwa akazange wafika uNkulunkulu, kwafika uSathane. uShembe elindile entabeni, akazange wafika uNkulunkulu, wazi wafika ekugcineni kwafika imimoya mhlambe eyisihlanu engasiyena uNkulunkulu, yayifuna ukuthi imtshele ukuthi mina. Ngoba yonke imimoya iyafuna ukungena kubantu, ihlale kubantu. Wena ke onganawo ngisho umoya kaNkuluNkulu, uma uyolanda umoya esibhedlela, wazi kanjani ukuthi lo moya ulanda umoya wakini? Ukwazi kanjani lokho? Uyawazi yini ukuthi umoya wakini ukuphi? Uyawazi yini ukuthi umoya wakini ukuphi? So akumangalisi uma ngabe abantu behlupheka sebewakhila amaqhugwane. Akumangalisi uma abantu behlupheka sebeyithengile izimbuzi, bayithenga izinkomo. Ngoba okokuqala, iquestion yokuqala ukuthi le mimoya basuke beyifaka emzini yabo, bayayazi ukuthi imiphi le mimoya bayifaka emzini wakhe? Ngoba phela umoya awuwazi wona, wona owazi wena. Ungenza kanjani ukuthi uyimpumputhe uhamba uyolanda umuntu obonayo uzomfaka bese uwazi ukuthi uyena? Wazi kanjani? Wazi kanjani? Okwenzekayo ke, umphumela walokho ukuthi sihambe soyilanda lemimoya, sithi masiyilanda sifake imNazaretha, sihlabelela amaculo ebandla, siphathe imboko. But i-question ithi, lo moya owulandile umhloboni yomoya? Uyawazi ukuthi ulande muphi umoya? Ngoba ngisho lona ke oyisangoma akawazi, ngoba kwayena ungenwe umoya ongawazi. Akakwazi umuntu oyisangoma ukwazi umoya, ngoba kwayena ungenwe umoya ongawazi. Kwawona lo moya othi uyazi, kwawona akawazi. Bese siyayithatha lemoya, bese siyakhela izindlu, bese siyibeka laphana. Ngiyakhumbula kithi impela kwaMpanza kukhona ngisho isihlalo senkosi yakwaMpanza. Lesi sihlalo lesi nehawu, sazi ukuthi silapha, kodwa sigula sifa sikhona lesi sihlalo. Savele sahamba sawulanda umoya nje esingawazi, sawubeka ekhaya. Ngenkathi ke usuwubekile lo moya, njengoba ngisho ngithi imoya ihlupheka kabi, ayive imoya ijabula mangabe ibona abantu abazoyilanda. Kodwa akwenzeki, I can assure you, akwenzeki ukuthi uma uyolanda umoya ungabuyi nomoya. Akwenzeki ukuthi uma uyolanda umoya ungabuyi nomoya. Kodwa iquestion ukuthi lo moya obuye nawo iwona yini umoya ubuyowulanda? Uma bekuyiwona lo moya wokulanda, yini eyenza ukuthi ima lo moya usuwulandile bese kuqhamuka ukuhlupheka kakhulu kungapheli? Kwenziwa yini lokho? Kungenxa yokuthi uhamba ulanda yonke imimoya. Uzothi le moya lona iwuyihlo, uzothi lo moya uwunyoko, uzothi lo moya uwubaba mkhulu, ivume nayo. Yavuma. Yasho njalo imoya nkathi ifika kuShembe. Yathi Shembe yimini ubungilindele. Kwafika ingwe enhle. Yathi imini ubungilindele Shembe la entabeni yaseNhlangazi. Wathi uShembe hayi. Mina bengingalindele wena, bengilindele uJehova. Kwaqhamuka omunye, kwaqhamuka inhlathi enhle. Yathi Shembe yimina bengulinde. Yaba mningi imoya yaze abayihlanu ifika ishewe into yonke iqhamuka imihle. Ithi Shembe yimina bungilindele lapha sengifikile. Wayibona uShembe ngoba wayenomoya wasezulwini, wathi hhayi akusuwena. Manje uma ngabe umoya wafike wathi kuShembe uwona akawuthathe, wena ke unganamoya kaNkuluNkulu ukwazi ukuwubona kanjani umoya owuthathayo ukuthi ngempela yilomoya lona obuzowulanda? Ukwazi ukubona kanjani lokho? Uthi ke lo muntu wasezwini, kusukela namhlanje ningaphinde niyibize imimoya, ningaphinde niyibize imimoya, noma ngabe ungaphinde ushise impepho ubize umoya, ngoba lo moya ozoresponda kule mpepho yakho awuwazi. Kodwa munye umoya owaziyo futhi ongeke ukulenze iphutha, umoya kaNkuluNkulu. Umoya esiwaziyo imuphi? Umoya kaNkuluNkulu. Lo moya kaNkuluNkulu owafika lapha waba umoya kaShembe, iwona moya esiwaziyo lowo. Ngakho ke noma ngabe ingqondo yakho ikwakhe ngokuthi kangixhumane nabantu bakithi, ngoba kukhona lokho ukuthi hayi ngifuna ukuba mina ngitshela abantu bakithi. Ngibuzwe ngomunye umuntu ekuseni wathi manje kusho ukuthi kufanele singaxhumani nabantu bakithi. Ngathi mina cha, akushongo ukuthi singaxhumani nabantu bakithi, kodwa uma uthola imoto, uthenga imoto, usuke wazini ukuthi emimoyeni ekhona umoya kabani osuke ukunikeza imoto. Uma ngabe uthola imoto, usuke wazini ukuthi emimoyeni ekhona imuphi umoya okulokuzile, imuphi umoya okunikeze imoto. Awazi, angithi anazi. Kodwa umoya osuke ukunikeze imoto awuwazi, kuphela yonke imimoya emihle iphethwe uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela uma uthola into enhle, wena hamba uyobonga kuNkulunkulu, ngoba uthi uShembe, kusho ubaba mkhulu, uthi ubaba mkhulu, Asobakhumbula abantu bakithi sibacelele intethelelo. Bothi mase bethethelelwe siyobabona ngokuthi uma sibaphupha sithole izinto ezinhle. Niyayizwa yini leyo nto? Uthi uShembe abantu bakithi asiyobakhumbula sibacelele intethelelo. Uma bethethelelwe siyobona ngokuthi uma sibaphupha sithole into enhle. Ngamanye amazwi uma bethethelelwe bakwazi ukuthunywa uNkulunkulu ukuthi bezokunikeza into enhle uma bethethelelwe. Uthi uJesu abantu asebafile bafana nezingelosi. Wayengasho uJesu ukuthi nabantu abangabathakathi baba izingelosi, kodwa wayesho abantu abafile abafele enkosini bafana nezingilosi. Uma befana nezingilosi, uma befika kuwe baba isibusiso. uJesu wathi esentabeni elindile nabafundi bakhe, kwase kuqhamuka uMose noElija. Lithi iBhayibheli uMose noElija bakhazimulisa uJesu. Angithi babemkhazimulisa ngoba kwakungabantu abafele enkosini. Babemkhazimulisa ngoba babengabaprofethi bakaNkuluNkulu bengcwele, sebesesimeni sezingelosi. Hayi ukuthi noma yimuphi umuntu wayengathi mayeqhamuka lapha nesipoki bese sikhazimulisa uJesu. Asikwazi isipoki ukukhazimulisa uJesu. Kodwa uJesu wakhazimuliswa abantu abafa bengabaprofethi, abafa ebungcweleni, bathatha isimo sezingelosi. Kanjalo ke kungathi mangabe uthola into bese wena ujumpa uyothi lento ngiyiphiwe ubaba, lento ngiyiphiwe umama, lento ngiyiphiwe ubani. Cha, ungakusho lokho. Thani lento ngiyiphiwe uShembe, lento ngiyiphiwe uNkulunkulu, lento ngiyiphiwe uJehova. Bese uthi ke uma usubonga, uma ufuna ukubonga, uma ufuna ukubonga ngesilwane, sithathe isilwane ume naso. Nkosi, ngiyabonga ukuthi ungiphe lento nalento. Angazi Nkosi ukuthi uthume yiphi ingilosi noma bapha abantu bakithi. Ngicela Nkosi ukuthi uma lokhu kuvele kumuntu wakithi uyongibongela kuye. Yabo. Ngicela Nkosi uyongibongela kuye ngoba awumazi wena. Awumazi. Ikhona uShembe wathi ngokufundiswa kwethu sifundiswa ingilosi yathi uma ninikela ninikelela abantu abangasekho, ungamemezi umuntu ongasekho ngegama, ngoba abantu abangasekho bayazikhethela ukukholwa. Kukhona abantu asebafa abangakufuni ukukholwa, kukhona abantu sebafa abathanda ukukholwa. Ngiyakhumbula ekhaya kithi sahamba sawunikela sawunikelela ugogo owayithakatha. Uma simnikelela lo gogo, wabuya lo gogo wathi, Mina angizange ngathi ngifuna ukukholwa. Esewafa wathi mina angaze ngisho ukuthi ngifuna ukukholwa. Sithi sizama ukuthi simnikelele ukuthi engene ezulwini ukuze siphile. Wathi angizange ngasho mina, wathi ngifuna ukukholwa. Ngaleyo ndlela uma ukhipha umnikelo, nanku umnikelo 223, uthi nginikelela umndeni wakithi. Kulomnikelo owunikelayo, abantu abazogijima beyofuna umNazaretha ilabo abathena befa noma sebefile bathanda ukukholwa. Akuchazi ukuthi wonke umuntu wakini uzogijima eyofaka umNazaretha, cha. Kukhona abantu abangakufuna. Umuntu efa engakufuni ukukholwa noma sefile akakufuni ukukholwa. Ileyo nto kufanele ukuthi abantu beyi-understand. Umuntu uma efa engakuthandi ukukholwa noma sefile akakufuni ukukholwa. Uma umuntu efa enenhliziyo embi, noma engaba phakathi kwamaNazaretha ekholwa efaka ingubo emhlophe, uma enenhliziyo embi unenhliziyo embi nje, akajiki. Ngakho-ke wena uma ubiza umuntu uzothi ngalomnikelo nginikelela ugogo masibanibani, kanti ugogo masibanibani akakufuni ukukholwa. Lo mnikelo wakho ulahlile ngoba unikeze umuntu ongakwazi, ongazi noma uyakufuna nokukholwa. Kodwa uma uthi ngalomnikelo nginikelela abantu bakithi, kuzothi lowo muntu wakini okuthanda ukukholwa egijime ezoyithatha lengubo emhlophe, ezoyemukela lomNazaretha, ngoba uyakufuna ukukholwa. Kodwa uma uspecify abantu, kunabantu abaningi bakini abathanda ukukholwa abangazukukholwa. Ngoba uma usuzwe wathi lo mnikelo ngunikelela umama, ngeke uthathe ugogo. Uma umama engazange wamukela, ngiwastile, ngeke uthathe ugogo ngoba ngithena mina nginikelela umama. Kodwa mangithi nginikelela abantu bakithi, uzothathwa noma imuphi umuntu wakithi ojahe ukukholwa. Uma ngithi ngibonga abantu bakithi, uyazi umuntu wakithi ongenzele into ukuthi ngibonge kuye. Kodwa uma ngithola imoto bese ngithi ngibonga ubaba, kanti ubaba akakuyena onginikeza imoto, lo onginikeza imoto uzothukuthela bese konakala zonke izinto. Ngaleyo ndlela sonke isikhathi uma kuya emimoyeni noma kuya kubantu abangasekho, sikwamukele ukuthi kasazi, umuntu owaziyo uNkulunkulu. Singazenzi abantu abaziyo uma sekuya emimoyeni, ngoba uma sekuya emimoyeni sizimpumputhe. Kodwa umuntu oyedwa esinethemba lokuthi uzosibonela uNkulunkulu. Abantu abaningi baye bethi bengishayela ucingo manje, Mpanza, khona kwangishayela ucingo wathi uShembe uyakwazi ukwelapha imimoya. Ngathi mina imimoya ayilashwa. Kodwa imimoya iyakhishwa. Ihlabelelo 23, awufunde uverse 3 no verse 5. Nkosi, yandisa izibusiso ngegama lakho lodwa, ukhishwe konke ukungcola phakathi kwendlu yakho. Namhla ngiyakuthanda Nkosi, khipha konke ukufa kwami okusemzimbeni wami nokusemoyeni wami. Amen. Kusho ukuthi uShembe uyakwa, kodwa lapha ekuqaleni bekuthini kuverse 1 no verse 2? Nkosi, bengiluthuli kakade, ngathatshathwa emhlabeni, ngafakwa ethembeni elihle. elingumoya wakho. Anginikwanga ukhula lolu enginalo namuhla, amandiki namandawo ikhona kufa kwabezizwe. Amen. Kuthiwa yini okufanele ikhishwe? Amandiki nani? Yini amandiki namandawo? Imimoya. So imimoya iyakhishwa la ekuphakameni. Ngegama likaNkuluNkulu imimoya iyakhishwa. Kodwa umoya awukwazi ukuba uphume kuwo uma ngabe wena uthi mawuthatha umoya uthi babethini ithalente, yabo. Uma uzothi mawungenwa imoya ubona ukuthi wehlelwe inhlanhla, awukwazi lomo ukuphuma. Uma umoya wakho uthatha ukuthi uyisiphiwo, awukwazi ukuphuma kuwo. Kukhona into okufanele amaNazaretha eyazi, bonke abantu beyazi ngemimoya. 1, umoya uhlakaniphile ngaphezulu kwakho. 2, umoya unamandla ngaphezulu kwakho. 3, umoya uyakubona wena awuboni. Ngiyayiphinda lezi zinto. 1, umoya uhlakaniphile ngaphezulu kwakho. 2, umoya unamandla ngaphezulu kwakho. 3, umoya uyakubona wena awuboni. Kuchaza ukuthini lokhu? Uma umoya unazo zonke lezi zinto kuwe, awukwazi ukuthi umoya uma ngabe uhlala kuwo ukhiphe. Awukwazi umoya ukuwukhipha mawukuwe, ngoba okokuqala umoya uhlakaniphile ngaphezulu kwakho, uyakwazi ukukukhohlisa wenze yonke into. Awukwazi umoya ukuwukhipha kuwo ngoba umoya unamandla. Umoya uyakwazi ukuba ukubulale ma uthi wena ufuna ukuwukhipha ngenkani, noma ufuna ukuthi wenqabe ukwenza into othi umoya wenze. Uma unamandla okukubulala noma ukuhluphekisa, umoya futhi kawuboni. Inye kuphela into ekwazi ukuthi uthi usenyameni unqobe umoya. Yinye kuphela into ekwazi ukuthi uthi usenyameni unqobe umoya. Umoya unqotshwa ngomunye umoya. Umoya unqotshwa ngomunye umoya. Kodwa asiwazi umoya onqoba omunye umoya. Ngiyakhumbula kithi kwakunomakoti wakithi, lo makoti wakithi wayenesipoliyana. Uma enespoliyana lo makoti wakithi, sase sihamba siyolanda omunye umuntu. Lo muntu yena unamandiki. Hey, angizange ngiyibone imoya ilwa kangaka ilumana. Angizange ngayibona imimoya ilumana kanje, kulwa amandiki nezipoliyana. Manje ke kodwa uma ngabe uthi unemoya bese lemoya uyihlanganisa uyiqhatha nomoya oyingcwele, umoya oyingcwele uyayihlula. Lokho kuchaza ukuthi angeke ukhiphe umoya noma ngobungoma noma ngowani ngaphandle kokuthi wamukele umoya oyingcwele, ngoba umoya wobungoma unqotshwa umoya oyingcwele kuphela. Umoya oyingcwele kuphela ozokwazi ukunqoba umoya oyingcwele, umoya wobungoma. Kodwa ukuthi umuntu ambathe umoya oyingcwele akulula njengoba usho. Ukuthi umuntu ambathe umoya oyingcwele akuyona into ngathi njena hayi sengembethe umoya oyingcwele. Ukwembatha umoya oyingcwele kusho is a process ende, ngoba okokuqala kufanele wazi ukuthi umoya oyingcwele, ukukholwa, uma ngabe ufuna ukunqoba umoya kufanele unqobe ngomunye umoya, and yonke imimoya yesaba umoya oyingcwele kuphela. Uma umzimba wakho uke wembathwa umoya oyingcwele, awukho omunye umoya okwazi ukusondela kuwe. Ngakho ke kufanele ube nesu lokuthi uwembatha kanjani umoya oyingcwele ukuze umoya oyingcwele ususe umoya omubi, ngoba ayihlali le moya kanye kanye kuwe. Uma wembethe umoya oyingcwele, umoya omuba, umoya omunye noma ngwamadimoni noma ngwama ngwabaphansi awukwazi ukuhlala kuwo uma nje unomoya oyingcwele. Kodwa umoya oyingcwele awungeni kalula kanjalo. Ngakho akakho umuntu ongavele efike lapha ethi angimthandazele ukuthi kuphume umoya wobungoma, bese umoya wobungoma uphuma kuye. Akwazi kwenzeka lokho. Umoya wobungoma awuphumi ngokuthi umuntu umthandazele, kodwa umoya wobungoma uphuma ngokuthi umuntu ekholwe yena. Angikwazi mina ukuthi ngokukuthandazela bese umoya wobungoma uphuma kuwe. Umoya wobungoma kufanele ukuthi ulwiswe umuntu omphethe ngokuthi ewususe, efake umoya oyingcwele kuye. Kuyezwakala lokho? Ngakho fanele beqonde lokho abantu ukuthi ngingakwelapha ukufa ngokukuthandazela, kodwa umoya ukuze usuke kumuntu ufuneka ususwe yilowo muntu omembethe. Mina kuphela ukukulekelela nokukufundisa ukukholwa, kodwa umoya njena uma usukuwe awukwazi ukuthi uphume nje ngokuthandazelwa. Umoya uphuma ukhishwe umuntu okuyena ngokuthi ewureplace ngomoya oyingcwele, ngomoya kaShembe, ngomoya kaNkuluNkulu, ngomoya kaJehova. Ngamanye amazwi, uma ufuna umoya ukuthi usuke kuwe, kufanele ukuthi wehlukane nazo zonke izinto zawo, ulinamathele kulezi zinto zikaNkuluNkulu, ugcine iSabatha, uthandaze, ubize uNkulunkulu, yonke into uyenze ngendlela ukuthi lo moya kuwe ungabanayo indawo kuwo. Uma uthi uyakuhlasela, uthi uwesabise ngoShembe. Iyona ndlela kuphela yokuthi umoya usuke kuwe.